Yo, pokoto zangu empty manje. Ifridge nayo empty. Angeke, bangani bami. So guys, bengisabuza abantu aba-rich baba-rich kanjani ngoba mina ngiyasafara manje, ngiyahlupheka. Hello my friend, mngani wami, how are you? I'm good, and you? Yeah, I'm good my friend. When you are good, I'm always good. Thank you my friend. Usithini my friend? Kunesangoma lencedisa abantu ukuthi babe rich. Isangoma lenza abantu babe rich? Yebo sis. Hayi my friend. Tubele location manje my friend. No, rich. Hayi, tubele location manje my friend. Awungani wami. Hawu, chovicho. Hayi sizabonana. Sure. Wahlale ngathi ufele life ngoku mntanami. Sikhiphani mntanami. Kwenzakalani? Mama, ngiyaphuma manje, ngiyaphuma. Uyaphi Sifiso? Uyaphi? Ngiyostudy fast lady. Fast ngiyostudy uyabona. Ngiyostudy fast. Wena study Sifiso. Hayi kukhona ukushaya amanzi la. Ubani lo zendaweni yami, ubani? Tata ndim tata. Bengisafuna imali nje tata, ndim. Mntanami, zakunika inyoka imali, zakupha inyoka imali. Yebo tata ngiyavuma, Awufanga nemithetho. Hayi my father, ndivuma yonke into.